Yini manje ufuna ikuseni kangaka yini? Eh, ngicela ngibize kanjalo, ngicela ngibize kanjalo. Angizwanga mina. Ngicela ngijole kabi, ngake ngasho ukuthi ngiyakuthanda, ngicela ngijole kabi, ngicela ngijole kabi. Uzongiqhatha, uzongiqhatha, ukhona uMkhize lana. Ngicela ungibize kanjalo, ukhona. And ngathi uyavuka. Woo! Okay, sokhuluma manje. Sure. Njani baba? Wazana ibhesi lo muntu okhuluma naye. Uthando, yazi ngevekse. Oh, usenebhesi engakuthando. Uyabhesa. Oh, okay. Kulungile. Sicela ukukhuluma amanzi emsebenzini. Hayi, uzokubekela baba? No, uzozibekela khuleka ngiyakwazi ukuzibekela. Ngiyakwazi ukuzibekela, ngizozibekela. Ngizozibekela amanzi. Kanti sekusana simele sihambe ukuthi ngikubekele amanzi. Kanti akwamsebenzi wami sikubekela amanzi. Angithi ubhizi nefoni. Khuluma nefoni. Ya ngeke mina ngizibekela amanzi. Eh, Namkhize sekho isidingo salokho ngikhona mina. Ah, eh. Uyaphi njengamanje? Ngiright ngemsebenzini. Uyakhona nefoni, angithi ukhona nefoni. Eh, naso besiqedile ngizokufuna. Ah, ngizobekela, ngiyakwazi ukuzibekela amanzi. Ngizokubekela. Ngiyakwazi amanzi. ukuzibekela, ngithi ngiyakutshela. Kanti umsebenzi wami ngizobekela amanzi. Angazi, buza ifoni lokhuluma naye. Manje Buza lo soba okhuluma naye. uThando futhi manje. Uthando lo? Uthando. Singafonela manje? Eh, simfonele uThando. Hawu. Ima baba, yabona Nkosi yami. Ngicela uzibekele amanzi. Ngizokubekela, shiya. Kambe uthatha yini? Kwenze njani manje?